Sanibonani, igama lami Ngoziningi Sima eVirginia. Nginixoxela ngestori esenzeka ngomhla ka-28 Disemba. Ngisemsebenzini, ngithole i-call esho ukuthi umfana sisi wami usediliza indlu ekade eyakhe nosisi wakhe ngenxa yokuthi ufuna imali yey'tina owayeyifake kuleya ndlu leya. Kwacaca ukuthi imali le ayifunayo ayikabikho ngaleso sikhathi, imali yayingekho. So ngafonelwa ngomhla ka-28 kwathiwa nangoku seyayigqumuza indlu, nakhona ukuze afune le mali ayifunayo ingoba emsebenzini wayesexoshiwe, so imali yayisimuphelele, yingakho esefuna le mali le yokuthi athenga ngayo itina for lo muzi. Hhayi-ke nangempela ayigqumile-ke kufonelwa amaphoyisa-ke. Uma efika amaphoyisa azange akwazi ukumthatha, asho ukuthi cela nimbophe thina sizofika sizomthatha. Ahamba-ke amaphoyisa-ke. So kwahlala-ke ngaze ngabuya emsebenzini. Uma ngibuya emsebenzini ngabo-4:30, ngathi uma ngifika ekhaya naye kwayima efika ahamba nobhuti wami. Uma efika kuqhamuka ubhuti wakhe omdala. Uma efika ubhuti wakhe omdala afike babe ne-fight, ambuze ukuthi yini into oyenzayo, usukisa ngabantu, ugxumuza indlu esishoda ngophahla, ekubeni yakhiwe kanzima kangaka kuze waboleka imali i-African ukuthi kwakhiwe lo muzi, wena uyagxumuza. Baxabana-ke baze bashayana. So uma beshayana baze bagijimisane bafinyisana amakhelwane, omunye wangena amakhelwane, yena lo mfana kuthiwa uMandu wathatha umbese afuna ukwazi ubhuti wakhe. So sathi akamyeke, bamyeka kanjalo-ke. Satshela ukuthi i-fight iphelile, i-fight. Sama emgaqweni sizimela siyixoxela nomakhelwane ngoba sekugcwele kubukiwe. Sama-ke emgaqweni, kanti uma simile naye uzodlula vele simtshele ukuthi hhayi besamyeka because vele nangu edlula i-fight iphelile, sazithulela. Kanti umfana uyothatha igeji, ngezwa ngumfana engimemeza, intombazane ziningi ibhasopo. Uma ngithi ngiyabheka, okay, ujikijela igeji. Uma ejikijela igeji ngalivika mina, kanti emva kwami khona umawakhe, lashaya umawakhe, waphuma igazi, waphuthunyiswa esibhedlela. Wabaleka-ke umfana, shaya umawakhe ngisho, wabaleka, wahamba. Wasala umfana omdala, waphuthumisa umawakhe esibhedlela igama lakhe. Uma esemphuthumisile, kuthe la ngabo-8 sihleli kuqhamuka umfana wamakhelwane azosho ukuthi ubani uthi uyeza la, kukhona afuna ukuzoba abafunayo. Bese athi lo mfana kodwa khululeka, ngizomthatha ngimse ethaveni because ufuna ukubhiya, ukhululeke nje. Ngathi okay kulungile. Sengisahleli lapho-ke ngabo-9, awu-9 ngihleli la endlini yami ngizwe isicabha akhona u-round, akhona u-round, ngizwe isicabha saku-round sikhahlelwa, ngisho ukuthi hhayi uye-ke lo sefikile. Angazi why esikhahlela isicabha ku-round ufunani, ku-round wakhona isigubhu sagesi. Shuthi kahle kahle wayehlisa ama-main switch or wathini because sathi ngizama ukulayitha ugesi awusebenzi. Hhayi-ke adluleke umfana. Uma edlula aye emzini lapha kamawakhe, umakhe unomuzi wakhe eceleni nala ekhaya, uye emzini. Then ngivuke mina ngiyongqongqozela umama, ngimsho nangu lo muntu ebethiwa uzofika, ngicela sibaleke. Umama ngqongqoze, uma akavule. Ngithe ngisangqongqoza kanjalo aqhamuke umfana uMandla. Uma eqhamuka, uma ngithi ngibheke endlini yamfowabo iyasha, amalanga uyishisile, ngibheke kuyamawakhe neyamawakhe indlu iyasha. Shuthi kahle kahle yena ngamanye amazwi bezitshela ukuthi bakhona ngaphakathi, kanti baphuthumile esibhedlela. Shuthi kahle kahle wayethu uzoshisa bona nezindlu zabo. So into engayona mina ngambuza ukuthi hawu Mandla, yini lo oyishisayo lapha ezansi? So azange angiphendule, wavele washaya ngathi uyadlula emva kwami, kanti uzongishaya ngomphini wegeti la. Wangishaya lapho uma akakavuli, ngisame phambi umnyango wami, wangishaya ngamemeza, still uma akavuli. Then ngibaleke, uma ngibaleka ngishona ezansi, ngivele ngishibilike emgaqweni ngiwe. Uma ngishibilika ngiwa, aqhubeka uyangishaya, angibhonge-ke ngalo mphini wegeti, angishaya ngiyakhala. Ngiyabona ukuthi akangiyeki, angivele ngingasakhali, anginganyakazi khona azongiyeka. Nangempela wathi ungikhaba ngonyawo, hhayi ngithule, waqhubeka wangishaya wathi hhayi uZiningi shuthi sefile, angimyeki, wangiyeka. Ukungiyeka kwakhe waphindela ekhaya. Uma ephinde ekhaya egcekeni efika kukhona uma, buza uma yini lo owenzayo. Yilapho-ke wadumela khona uma, wamshaya waze wambulala. Wamshaya phambi kwey'ngane zami eziwu-3 nikasisi wami, wambulala lapho. Ingane yami yangisendela i-message, sengingamakhelwane-ke mina nomyogela engangihleli naye. Sikamakhelwane, makhelwane baphuthuma bazobheka la ekhaya ngoba ubhuti wami wangisendela i-message wathi usembulela ukhulu uMandla. Bathumela umakhelwane wathi cela uzongibheka. Uma efika umakhelwane nangempela usembulala ngempela, lapho mina ngaphuthunyiswa esibhedlela igama lakhe. Yila ngafika khona esibhedlela khona usisi wami nengane yakhe. Uma ngifika esibhedlela ngafike ngathungwa-ke, ngaqaqwa into engangilukile ngasidisho. Ngafika-ke ngaxoxela umawakhe ukuthi umfana wakho-ke usenze kanje, sebulela uma nami ungishaye kanje kanje. Hhayi-ke nangempela-ke sivuke ekuseni, le nto yenziwa ngoMgqibelo, ngesonto ekuseni isibhedlela sikhishwa kuthiwa asigoduke, sidlulele emaphoyiseni-ke. Amaphoyisa asiphelezela. Uma sifika la ekhaya ngesonto kufika i-social worker ithi ngeke ngikwazi ukunihlalisa la because lo mfana akakaboshwa. Ngizohambisa ngimse kwindawo ngimfihla isivumeke. Seshisile umuzi kamawakhe, shisa indlu yamawakhe, ashisa indlu yabhuti wakhe. Then ngesonto ebusuku ngabo-8 siyafonelwa umakhelwane kuthiwa nangu uMandla useshisile u-round. Kulo-round bekhona isigubhu sagesi isonto, okukhombisa ukuthi lento ayenzile vele akazisoli ngayo. Ushisa u-round. Okay-ke ngigcine ngisaxoxa ukuthi wabuya-ke umfana ezoshisa u-round.
kanye nayo indlu kamama leya osemboleka. Ngingazi ukuthi isizathu sokuthi ethi eshisile izinto eziwu-2 isiphi isidingo sokuthi abuye azoshesha izinto eziwu-2 because emva kwesigameko uMgqibelo washisa indlu kamawakhe nabhuti wakhe emzini kamawakhe. Then manje ngesonto useyabuya uzoshisa uranu kakhulu wakhe kanye naye indlu kakhulu wakhe lo wasemboleka. Kushuthi kahle kahle lo muntu ubenenhloso yale nto ekade ezoyenza kahle, azange kube yiphutha. So into esenzeka-ke manje sekusele indlu eyodwa. So Monday uyabuya futhi, uma ebuya azange akwazi ukwenza into ade ezeyizela ngoba ebuya uMonday wayezoqedela le ndlu eyayisisele eyodwa. So ngenhlanhla-ke wafika kule ndlu azoyishisa, wabona izinja phambi komnyango, wabona ukuthi shuthi khona abantu la, shuthi le ndlu igadiwe. Wazama kodwa ukuthi enze into afuna ukuyenza, washo ukuthi kwakhona namaforamu egadile egadile nje ngenhla kwezindlu yonke indawo. Asheshe ambona akwazi ukuthi amqoshise, wabaleka futhi lapho waphinca wabaleka wahamba. Kanjalo-ke engasakwazanga ukuyishisa le ndlu. So manje into eyenzekile ile ndlu le yodwa esihleli kuyona kuphela, iyona yodwa esesele nayo and sibaningi esihleli kona kule ndlu kuphela kwayo. Besicela-ke nakhona ngikwazi-ke ukuthi asisize-ke ngalokho ukuthi singakwazi ukuthi sixhumanise nabantu-ke esingakwazi ukuthi basisize ngokuthi sithole umxhaso because nekhansela lalikhona labona lakwazi ukuthi lisisize ngokuthi sithole iy'pontshi yabo, iy'ngubo but ngasemxhasweni akekho nje abakhuluma ngakho ukuthi singamzamela ukuthi ngithole umxhaso. Hhayi, abazange kube njalo. Sicela because baningi futhi indlela yodwa ayisisizi, iy'ngane kubaningi, sibaningi. Besicela ukuthi uxhaso nakhona bakwazi ukuthi basisize sikwazi ukuthi sithole umxhaso. Into eyenzeka yayinzima kakhulu, ngisho izimpahla, ngisho izimpahla zesikole, kodwa besicela kakhulu usizo ukuthi bengakwazi ukuthi sithintanise nabantu abakwazi ukuthi basithole umxhaso, singabonga kakhulu.